Right. Lesimo sokuthi akasebenzi uyixishela emakhalibhothi khampani ifethi uyaplan lento bethi okay right right angishiya umani emhlabeni mangishiya umani emhlabeni ngeke ngize ngikwazi ngiyohlala neStepfather uma ingasekho yabo ngikubeka mfethu ngihlala emgwaqeni apha nithini bethu uzibindisa yabo ngazi promise uthatha hlanganise nathi unesikala ngaphansi kweso Yeah. esihamba siyophumela lapha eMadevini esinye saso idliwa yini indoda Ilana bhuti omdala kusho ukuthi uma waye umuntu obuye ashaye enkambeni yabo okusho ukuthi mfethu nami ngelinye lamalanga ngantshontsha uthulisa wakhe yabo lento ngancenga kuona uma ngabe sengivuka kusahambeki ngashayeka embedeni yabo lonto hayi ukuthi mhlasimbe isikale sengasithola nje khona la estradini yabo lonto saqhamuka kanjalo ke lesi sikale lesi yabo isona sokuqala futhi ekuqaleni kwami nje ukulimala ngaqala ngaso lesi sikale esisikanje esingasuki yabo lonto ngaphandle kokuthi ngishawe iforum nani yabo lonto lapha ke eMadevini khona ubani wayesibeke eMadevini la eMadevini ngagilika nemoto mfethu awu uPhurafu Rafi mfethu uRafa ngutholanga mfethu ngesimo sokuthini imoto esasihamba ngayo imoto engekho right yabo kanjani ngesimo sokuthini yayingathelile futhi kuyimoto eqhamuke ngendlela engaqondile yabo lonto mfethu etshiwe ya intshontshiwe kahle yayintshontshoba omunye umfowethu omngani wami abathi uSimanga usemnyakeni njengamanje usho ukuthi wena kudala uhlangana nabantu abangcolile mfethu ngiziqambela amanga mina ngibona kumngani alright kanti ekugcineni ayakaqondile mfethu eqambela okay nihlangana kanjani noSimanga nize niba bangani nje abahamba ngemoto uSimanga mfethu ngasekhaya bekhondatha uma ekhondatha uSimanga mfethu nami ke kushuthi ngumuntu mfethu olikhonzile irank ngoba esikoleni ngane kama ngasheshe ngazama ukuthi ngibone ukuthi ngiyabaleka ngasesikoleni ngasondela erank uma ngisondela erank uSimanga kwaba uyena umuntu ongisondeza erank ngangena kanjalo ke ngakhondatha sikhondatha kwaye ngokukhula wasuka uSimanga wafika kumina eMjondolo mayifika kumina eMjondolo ebusuku ngo12 athi sabelo vule ngilele lapho flat yabo angilinde ukuthi kunomuntu ongangqongozela ngiphuthume eminyango ngivule ngiyeza ukuthi hayi ubra wami lo Simanga ngimvulele uma ngabe ngimvulela mfethu uphethe ngesandla ama DVD awu4 home theater iPanasonic angazi ini lawa manje yabo igama nje uDaphethe yabo hayi abeke lapha ekwelokhuzana phe kwasofanyana njenganginawo nami nganguthathe khona la igcekeni ngawuthinta ithe ngawufaka endlini wabeka phe kwawo athathe mina sihambe la ngiphelezela bethi ngelanda ezinye into zami ngokukhulu nami mfethu kunganaki nokudaka okuthiwa ngobra wami ngiyazi vele ukuthi uyayiphantela siyasebenza naye rank ngimlandele masifika la yakhona mfethu ungene emzini womuntu waqala kokuqala wafuna ukudla ngora wabaleka lo sisi mayibaleka lo sisi lona ngithi ushiya umuze wodwa wakwazi ukuthi athole ithuba lani lokuthi athathe lezi zinto lezi njengoba engenela ngaphakathi uthatha iTV njengamanje nokunye namafoni ngithi mina Simanga kwenzakalani la ngithe ngisabuza ukuthi kwenzakalani engakangiphendule sabeka phansi ngibona isithunzi sithi pheshe isikhathi sithi pheshe isithunzi ngithi ngiyabuya ngisawucha phume ngesanga ngobaleke kusho uHlangu ngalesikhathi bemdubula uDutshulo ubani khona omnye babo wangasekhaya kwakuthiwa uB wayenamakhazi yabona nto gaga abaleke ke uSimanga ke cha ngeqambela mangafuthi ubebaleka yabona wabaleka wajomba incingo ugcina emgejile uB afike kumina mayifika kumina hayi uSimanga kwenzakalani ngempela athi hayi uB wara wish uyangijwayela kanjani angithulele ngene endlini mangithi ngiyalala yakulaleki ithi mina no angilala endlini shintsha indawo ngiyekephi ngeke kubo kwentombi yami fike ngilale kubo kwentombi yami vele sekuyasa sekungabo 2-3
ngilale lelo 2 hours loyo ngivuka ekseni ngithi manje ngiyaphika ngendlini yami ngiyogeza ngikwazi ukuthi ngiyarenke. Ngithe ngingakangena esangweni ngisangena kulomuzi lwengiqashe kuona ngisesemgwaqeni umuzi sengibukela njengalapha nakaJoe ngibone ukuthi ngisho ngathiwani ubaba Gantsheni loyana. Ubaba Gantsheni ekseni kanjena akavamisile ukuvuka abe umuntu osesegcekeni nje futhi uyambona ukuthi ugqokile nje lokho ukuthi ubaba akagqokile isikhindi lokho ukuthi uvuka embhedeni uyabona ukuthi lo muntu serious nalento ayikhulumayo. Bamngephi bami phakathi negceke bese kuba umjondolo wami ngalabaqondene nawo ngibona ukuthi inkinga kahle kahle la ila kulomjondolo wami. Angingabe ngisalenza iphutha lokuthi ngiye lapha. Yabona ngalesikhathi ngiqala ngithi ngiyehla ngomgwaqo ukuqhamuka omunye umfowethu abathi ubani umkhuleko wala kaMaphumulo sasikhondatha naye eMandeni angishayela ikhwela kuseni sabelo mana yabo inkingi sithini asakithi alilalela brawa njengamanje ngiyamalala kule kuthini kumina mfethu ngiyamalala ngenza athi endlini yakho khona ama DVD angaziwa aqhamukapi ngithi mina la ama DVD mfethu akasimanga alilalela ke bro uyabo Simanga la kade ekhona uzamile ukudlela enkani maqedane wakwazi ukuthathole lezi zinto lezi so wena njengoba ama DVD etholakala endlini yakho kuyacaca ukuthi beninobabili ale phansi ngiyawuzama ngibelethe ngoduze ngisuka emachibini ngithi ngehlele island uma ngithi la e-island kubo Simanga kunjengalapha nentabeni phezulu ngasetshana esikoleni nangu Simanga emhosheni uyaqhamuka uyagijima uze kimi athi kwangcono Sabelo ngasheshe ngakuthola mfethu ijampile ngolanto uBoyzini ungifuna phansi phezulu ngevolovolo uthini uthi mina bengizama ukudlwengula lo mama lo osebenza eSpa izolo ngathatha nezinto zakhe so njengamanje bra wami ngizocela ukuthi sibaleke ngiyabona vele ukuthi anginaseyilana emjondolo wami njengoba nje kade ngisuka khona naye enkantolo la iceleni inkantolo yenkosi la besothathwa thina siswephi enkantolo yenkosi fike kukhulunywe emase siyabhubha ke induku yeforum ngiqale phansi ngiyawuzama ngibelethe Simanga siyaphina nasi eThekwini eThekwini Simanga kwenzakalani ngoba phela mina eThekwini angikwazi athi Simanga eThekwini mfethu nginekhaya sisuke eMandeni size la eThekwini safike la eThekwini sagibela isitimela angazi noma sasishiya kamashi noma kephi kodwa khona sasibheke kePenanda siqhubekeke sasincenga ngeenyawo ke sincenga ngeenyawo sithola amatekisi la emgwaqeni sihike sithole yona sakhipha 27 rand safika kamashi eNanda asifike eNanda kubo kwaSimanga mfowethu umuzi loyana mfethu uyabamba ukuthi kuyaphilwa phela ngoba isekhaya mfethu yabona nto kodwa impilo uyabona ukuthi imi ngendlela engekho grand ekuthenini sengaphinde kufike abanye abantu abangasebenzi bezokwandisa la ekhaya yabona nto le okay right lo owala ekhaya lo umngani wakhe kwenzakala hayi sihlale ngithi 2 days sikuthola kuya ngasethunjini kwelesithathu usuku ngamtshela Simanga bra wami akuyona life esinayiphilisa lamathekeni lawo 1 osesibakho mfethu uyedwa sosebenzayo ingane ezincane la ekhaya zo3 usisi wakho lo munye akasebenzi shuthi labantu sebebanga kuseba u5 umsizi ufike kuqala kunawe la umsizi ke kungcono uma wakhe omdala phezulu udla kuyena wena la ufike nami sengingutakula labantu sesibanga kula sesiba u7 amaplate awu2 bafa edeki mangabe bekuyi 10 kg qeda inyanga yabamba ukuthi ama 10 kg sizoqeda 2 weeks Simanga ngeke athi Simanga Sabelo ngiyayibona lento eyishoyo asuke athi asamba sihambe sinyukele phi kwenye indawo kuthiwa imbongolweni sifike imbongolweni sihlale nomunye umfana wayeseshiwa abazali bakhe ugogo wakhe wayesesele naye wamshiya nogogo wakhe kwasala yena yedwa ke lo mfana shuthi la sishomana ngani ke njengamanje sonke singama 28 awu siyahlangana kamnandi ke bayazana vele noSimanga mina umuntu manje sekumele ngaziwe kamnandi bese kutholalelaka mfethu njengamanje kwethu ngoba sibadala sibangaka mfethu akekho umuntu osondlayo asinamama sinababa la bafethu indawo yokulala ikhona inkinga ukudla
nokuthi sithole lo gwaya lo nensanga ngeke bafethu. O12 njengamanje ingane zesikole ziyaphuma ngabo2. Zikephi isikole labafethu thiwa ayisingale ayikho inkinga hayi. Sifike leso sikhathi leso sishone khona mfethu. Lapho ngane yakwethu akukhohlisa ukudla ngangilokhu kugcine ngakusasa ngayizolo ngabobani ngabo 10 ekseni. Ngilambe ibhadi kwakwaya usabhemeni. Sihambe siye lapha inhliziyo yami ayisekho siyaxoxa nje nabafethu ngoba uSimanga la iseroundini yakhe ubuya athi Jobe uyingenele kwezinye ingotsha athola ukuya ngaseThunjini Brown kube yikho ukuthi akana indlela naye angenza ngayo ukuthi angiphathele yabona kodwa ngiyambona ukuthi ayingeke umfethu akafani nami khona yena sele wakuthola energy yabona into ngibona nangamandla mfethu yabona ngibona ukuthi hayi no ayikho into engizoyenza la ngikhombekile ngiyathanda angithanda ngiyacela engikwenza njengamanje akuthanda kodwa ngenxa yesimo cela baba ungenza ngiphumelele. Sihamba nje nabo la ngiyathandaza. Sithi masifika la eMhosheni la sonke phela khona lezi ngane ibridge mase kuba ichaphozana mase iwelela kuthina. Siqhamuke ingane zesikole nqwaba sihamba ngokuhlukana ezinye ziyayijolela guess wathiwa yabona abantu abafethu laba bajolayo labana lo fethu ohambe tsofoze phone semhlaba. Ithulele nje ayibevumelana ayisemhlaba kuyoza ayisemhlaba. Vele lo ngangaza kangithembi yabona nto naye uSimanga noma engithemba ngesimo sokuthi angaze ngibambe inkunzi naye unalokho kodwa ngokuthi uyangazi ukuthi ngumuntu kanjani uyazi ukuthi into mase ngithi ngiyayenza yabo mangeze ukuyenza futhi into ngiyamthetha angizukuyenza lonto ukuthi ayibefike la mfethu lo nalentombazane lena ayikhipha isibhamu uSimanga khala kwakuyi38 alinde kukhaka akhangeza yabo ngesikhathi ekhangeza umjida eqala ethi ufuna ukuthatha istep esiyemuva esemva kwakho ngisobe ngimusho ngenye impama ngesikhathi evaleka amehlo ubuthatha ifoni lo ububamba ithekeni uSimanga uyifonqa emabeleni kwaphuma malini kwaphuma 60 rand maqedane nefoni le ikulengane lena lefethu lo sawela umhosha siwele lapha phesheya kulenda kuthiwa isengoqokazi asifike ngoqokazi sifike sigibela itekisi elizosishiya kephi eImbongolweni noma eAfrika ngoba ngikhumbula kahle ngathi ngicela besishiye eAfrika bafethu ngilambile ngikusho lokho la eTexini bafethu mina ngilambile bafethu lo 60 rand njengoba nje kusala imali ewu45 rand ngenza ukuthi ngiyacela bafethu cela sehleni la bafethu eAfrika ngikwazi ukuthi thole noma isinkwa bafethu ngilambile yabo lonto hayi kuthiweni kuthiwa ayikho inkinga sabela hayi nangempela fesehle khona sithenga isinkwa nopholoni nethini likafish sivulele khona la emgwaqeni thini la fish lakhushwa yimini waqa belivule sihlukaniselane sihlephulelane esengu ngibuze bafethu kusele malini thiwa hayi kusele 10 rand mina lo 10 rand bafethu ulethe la nilethelane phone eyodwa khona umfethu lapha ngizofika ngimgoqe mayithatha bafethu sikwazi ukuthi sesizodlela vele kancane ngeenyawo sikwazi ukuthi sidlule laphana sithenge ibhathini la engaqala khona ibhathini eNanda sikwazi ukuthi bafethu sithenge ibhathini nje nathi kwesithu kuba abantu nje bafethu nathi besijabule yabona nto hayi thiwa okay wethu me besale la ngaphandle ngingene la ngaphakathi esupermarket eAfrika ngifike ngithengene ngalo 10 rand lona ngathenga igwinya ngathenga nelozi ngilidle leli gwinya yabona igwinya ulidle 15 minutes uzokufika inyembezi umucabanga emuva ngithi mina no le phone lengiphethe kanje yabo le phone njengoba ngiphethe kanje akekho umuntu engingamthethe ngedayisa kweza omunye umjida owayisuka etruckini bedeliver nyaka wafika wathi awendoda sithini ngale phone nakho ungena phone ani mina mfethu lungisa 150 akabange lokho eyalena le wathwila ephaketheni wanginika 150 ngashona security ngathi phoyisa senkingeni ukuthi ngicela ungisize wathi yini manje ndoda ngathi mina mfethu yababona abafethu abahleli lapha ngibaqela wathi ngathi ngihamba nabo mfethu njengamanje la ngishaya isivalo ngizokupha mfethu u10 rand ngicela ungikhipha ngenye indawo ungaphumeli kulaba fethu lapha athi nayi waza ndoda ngihambe naye sithi nje masiqeda udonga lesitolo
athi nanti esangela incane uphume ngalo ugudle straight uzophumela phezulu emgwaqeni nawo amatekisi. Mina athi hayi hamba. Ngihamba. Angifike phezulu etekisini ngithi no. Njengamanje ngiye eMandeni. Abafethu abasale banayo vele ifoni abasele nayo abazoyidayisa ngiyahamba. Ngisitekisi Thekwini. Angifika la eThekwini gibele eYMCA. Shona eMandeni. Ngikhumbula kahle kwakusemalini ngeMandeni kwakusewu50 rand. Lapho ngisale namalini ngangisele nemali u120 njengoba ngifika la eThekwini. Ngakhipha u50 rand ngafika emakhaya ngithi ngino 50 rand 60 rand. Ey, ngiye rank ngingayi ayingeke kuzongisiza ngani kodwa ngoba phela sangifikile eMandeni njengoba sengiseMandeni eMandeni incane ngeke uzuduke lapha ngiyaziwa futhi uma ngeke ngabonwa oyedwa bonke sebeyazi thi ngikhona ngabona ubani omunye umfethu abathi uSandile engake ngamkhondathela before awu amme phakathi nomgwaqo awusabele ozala uqhamukaphi mfethu ngoba phela wena kuthiwa uboshiwe waboshwa noSimanga nadlungu lo mama lo sebenza la eShoprite uShoprite usho ukhomba njengalanga phesheya yithi mina mfethu kade ngibalekele lo nonsense le njengamanje bra wami ngibuyile noma yini ngiyilindele athi isabele angiphasisi kodwa uthi ube yithi mina mfethu ayikho into engizoyenza kunale mpilo bese ngiphile emuva engathi ngcono sayi mfethu ngoba wena osho njalo usukhulile mfethu ayikho into ozoyenza kulungile bra wami akhipha u30 rand so mfethu mina ngiyabonga mfethu ishone emakethe lapho komama laba abadayisa usu nenhloko fike lapho ngibiza umunye mfethu aba2 short thenge upiece wengidi ngokugxobela upiece wengidi ushaye kube ngathi angenze lutho mangithe ephaketheni ikhona imali u50 rand ushone bafana mangifike bafana ngifike ngithenga inipho ngayishaya kathathu leyo nipho leyo ngayideshile ayiqeda athenga ikhothe eback label masuka lapha ngezwe ukuthi yabona ke manje sengusabelo lwengimazi ngiyandiza ke manje akasengiqala ngibheke rank angifike rank ikhathi ezino past 5 ziya ko 6 ekuqala ukuthi sebusika hey sabela uqhamukapi wona weshi yabona nje nampa labasebenzi base Shoprite nabo baqhamuka yabona sengifuna ukubona abanike manje lo mama lo okuyena owehlelwa isehla yabona nje manje bethi abafethi sabela uqhamukapi konjani konapha abasebenzi base Shoprite ngiyabona futhi abanginake ngisho kungina mase ngithintwa umunye umfethu engahambalana ngemkhondathela abathi uqinisana athi wesabela mina shobe athi amolo yaseso lapha nebackstage uma ngithi ngiyabo yake athi uyena ke lo sisi ngidayibuyi ilo yasesikanje athi ngibinayo kulungile mfethu ngimi futhi ngasobala showcase njengoba bezongena la emotweni udlulela kumina ungibonile thi mina yabona nje manje kwethu ngilindele noma yini ngibonela ukuthi ngishawa ngikudlala no ayamnankenga bafu futhi ngane yakwethu yabona njengoba lo sesilonge ngibona ngilindele ukuthi mhlasimpe kuzoqhamuka iveni yamaphoyisa noma yinini kodwa hayi no iveni eqhamuka qinisana sabele igcwele imoto kodwa sahamba yabo benokuthi kuqinisana uma ngabe sekuntambama uthatha uyayijolela imoto ngikuphume nayo yabo athi yazi kanjani evezi khani lo mama wezokunaka shayela kuzohlala sicapheni ubhatha uzobe mile ubhatha yilo mfethu lokuyena osesebenza njengoba mina ngingekho hayi ngene steering futhi hayi ngincane hambe sibehlisa kuze kufike isikhathi sokuthi sekohla lo sisi hayi kwale yabo ngalesikhathi ehla ngimbingelele awu antiza njani yabo cha uyini usekhona wena kulomhlaba kade ukephi mina hayi kade ngisawuzama imvumo yokuthi nami ngishayele ngendlela yabo lento athi awukungcono ke mfana wami mangabe uphumelelile mina hayi ngiphumelelile mawami yabo ngifuna ukumbona ukuthi ukusiphi isimo ngami hayi akanankinga lo mama noma mhlasimpe uyangikhohlisa usazoyilandela kahle indaba yami angazi kodwa ke kulungile Nkosi akukho mina engakwenza angaze ngimbekezele lo sisi ungaze ngithathe izinto zakhe umfethu okay right kulungile
siqhubeke nempilo. Hayi kuse ngakusasa jwayesabela uPoison uzwele ukuthi khona uPoison omunye umjida oyiphoyisa wangasekhaya okuyena umuntu leli icala lawela kuyena for the first day lenzeka uzwile uPoison ukuthi ukhona kanje mina bafethu ayikho inkinga ngicela ningiyeke nje bafethu ngalento ngizobona sengibona nani futhi ngoba si direct nizobona bafethu kodwa nje ngicela kusukela manje engabikho umuntu ongitshela ngalento bafethu thiwayo okay athi ngiwasha imoto phansi kwesihlahla khona umunye umama bathi mambonambi nje unecontainer udayisa inyama udayisa nobhiya yabona ngiwasha imoto ngibekile uthukhothi lawe back label hamba nabafethu abanye la eceleni bawasha ulokheza nje lesihlanganise nayo ubhiya naye ezoshaya la uthe mayisavusa ubhiya athi awuyini awubuyisele phansi kwemoto mina uzithini manje bafethu athi hayi live even say la iduze kwethu mina umuntu waboshwa nkosana ngiboshe into ebheda kanje vela sizokuboshwa soyojika epolice station yabo awu uPoison eluthi heqe uvalo kanye ngithi kodwa Nkosi uma kuyintando yakho kulungile kodwa ayikho into engayenza apho bamba isibhamu asibeke evenini ezekumini afika Sabelo kuhamba kanjani mfethu la iPoison mfethu ayikho inkinga athi yazi la Sabelo mfethu khona usizo engifuna kuwena yabo izina yami mfethu athi la Sabelo angidingi ukuthi ungitshela amanga ngicela ukuthi ungitshele into eqondile ngoba sizoxabana mangitshela amanga mina ya Poison athi ngicabanga ukuthi uyazi ngizengani nje into yokuqala le ngifuna ukukubuza yona ngithi mina ya mfethu ngiyazi athi ngizengani ngithi mina uze ngezinto ezafika noSimanga endlini yami athi zizoniphela ke lezi zinto engeze ngazo ke mfethu awungibeke esithombeni kwenzakalana yabo hayi ngimchazele mfethu mina kulento Poison ngingena kanje ubra wami athi ya ngiyazi mfethu hayi umngani wakho benizwana ngalendlela uSimanga ubengenelwe yini ngithi mina mfethu nama ngazi yabo lonto athi hayi okay mfethu simna bra wami useThekwini athi kephi nendawo eThekwini ngithi mina ayike lapho ke futhi ngiqambela amanga sadukela nedrobheni yabo lonto sengingena manje wona mfethu ukuthi uma ngabe ngibuyele emuva laphana vele showcase uSimanga njengoba ngingasekho nje mina uyazi ukuthi bengihleze ngikhala ngendaba ukubuyela eMandeni uyazi ukuthi ngisengabuya namaphoyisa useyishintshile indawo uma ngibuyele emuva laphana ngizomthatha phi yabo athi nathi hayi awusho kanjalo mfethu ayikho inkinga ingalomthethinde ngizombamba sabe khululeka mfethu awungene kulento kodwa buSimanga ngiyamfuna ayithi mina mfethu ayikho inkinga yabona into le hamba isikhathi iminyaka uphela unyaka wokuqala yabo lo wesibili zathi mazithi March ngikhumbula kahle qamuka ubra wami ukuhamba ngani uhamba ngethezi ligqoka iremu liyasho ngenamba afika liphake la angene nje la irenki apake nje ukuthanda kwakhe nje uyabamba ukuthi hayi umuntu osebenza khona vele la irenki okanye wakwasebenza fika phaka ukuthanda kwakhe la irenki aphume mayiphuma phetheni phethi 45 ufake la emasendeni ugqoke ivest elimhlophe abemmemeza mina phakathi nerenki weSabelo mangithi hawu uSimanga phela la ajiwoza mngani wami ngize kuwena hayi ngishone kuyena isilingo lesi ngishone kuyena mfethu uma ngifika kuyena siyazini ke bra wami angikushiyi yabo zinje ngene emotweni siya udakwe akakwazi ngisho ukuma athi zinje ngene emotweni siyaphi Simanga athi siye ekhaya bra wami okwenzakalayo ngifuna kwenzakale ukhona futhi ngeke mina ngize ngidlale lo fana bathi uPoison engidakelwe ethi ngalala nomama ngenkani ngingalalanga nomama ngathatha izinto zakhe fuseka asamba ngene la emotweni ayishaya yabona ngathi mangidlula ngase police station hayi akunamnyakazo size siyofika futhi kubo kwakhe angene kubo awubathuke kubo awuyini wena ini manje futhi ekususeThekwini yabona
athi hayibo ngeke phela ngingeze ekhaya mina ngenxa kaBoyzini uyangidakela lana ngizonibona yabona hayi ashiye la umasentanyana lawa abona ugogo wakhe abona umalume wakhe hamba nge-wheelchair bathi uXolani wayeyigitsa kusho ukuthi bamhlaya khona ebugitseni wagcina ehamba nge-wheelchair yabona nje ubuSimange ecaluza la egcekeni ebingelela nabashana ebapha imali wenze njani yena uyafona ufonelane amaphoyisa uSimange phela usifikela nemoto ke manje lapha ke kanje futhi uSimange naye kube khona into emtshela esabela samba yabo sibanga kula emotweni imini uyena uSimange ilo mfethu lo engamfica la ethe kunomngane kaSimange mase kuba khona labo abanye abawuthwe ngikala babona lo munye unonyawo lokufakela lo munye nje uGrand yabo asamba hayi ngene emotweni sincane hayi siwele laphi ke manje kasithe siphuma ke eqhumeni sishone phansi siwelele sathi nje masithi kasithebe sekumele ngifake kulomgwaqo nanka amaphoyisa athi uSimange manake mfana sabe suke steering ngeso angene khona njengoba kumele singene siyele avela aphuma yini vele imoto elindiwe iyona le batsheliwe nokhala wayo avela aphuma bhekele nako uSimange engabe saya kubona hayi abela amaphoyisa athani namanga njalo wenza kokulungile la ya drive hayi sina ngempela futhi sigcine siphumelela nje sithusha la emafemini siphumelele nje sigcine sibafaka esidakeni la safisa abadukela khona saphuma ngomsunduze sawuphumela koMatikulu sabuya koMatikulu sibheke phi ke manje ke siyojoyina umgwaqo omkhulu ukuthi sikwazi ukuthi sizephi size la eStand sibuye hayi size sofika sathi nje uma silana start wela uthukela siqale imoba sithi sizodlula eDanel khona incontract yayilapha iveni itruck imoto encane phambili nampa abantu bayasebenza lapha ngaphesheya umfethu angazi ukuthi kwenzakalani noma wayeselele noma kwenzakalani ngezwe nje ngemoto ikhala yayiphaphalaza ibhekele wayibamba wayibuyisela eceleni komgwaqo yaze yama ithe mayima akekho watshela umuntu paka icapha sagcwala imoto sayishiya kanjalo imoto ila khona engalima kala khona la abona sayishiya kanjalo imoto safohloza sangena emobeni yabo masifika la emobeni sitholana sihlangane siphelele sibe bo5 bafethu Simange kwenze njani athi bafethu ngiqambela manga mina bese ngiyilalele ndoda samana manje wathi sabela nje ngoba ngishayelisa wena ngoba bese ngizwa vele laba bafethu bonke abakwazi ukushayela wena okwazi ukushayela njengoba bengifuna ukuhamba nawe ingoba bengibona ukuthi kunenkinga engizogcina ngiyenza bra wami ngabe ngcono ukuthi usheshe lento wayisho ngayithatha mina ngoba bathi manje inkinga bengingathembi bengijethi kusazoqhamuka amaphoyisa yabona nayi inkinga phela sekwenzakele sithiniki isinqumo njengamanje shwa kahle sabele njengoba besiza la eStand sithi sizodayisa le moto sikwazi ukuthi sithole imali yokubuyela eThekwini asinawo ngisho imali kaGwayi angithathe renke mfethu njengoba bengithathe renke bengiphethe ucash up wemoto yazovetsho ngihambe lami nerenke ngumuntu nje ozobuya manje jathi ngihambe nocash up wemoto emalini 698 rand thimina bafowethu ngiyanizwa mina kodwa angiyithi kwelofisi esibile ephaketheni ngiyasefake manje la ephaketheni angifuni phela bebone ukuthi nginamali ngoba lethule angiyithembi angiyazi uSimange nalomunye umfethu angiyazi ukuthi yabona ngeke bengenze lutho kodwa lethule isingabafaka umqondo bengiklinye kwamina igoqo lemali ngikula lo yini mangisefa la ngithi ngifuna ukusefa 100 kusefeka imali ewu220 rand mayiphuma ngiqofela naye imali enginayo yabo kule mali le ngizocela nithathe 130 ninginikeze u90 rand ngikwazi nami mangifike stenga ngithenga ibhathini ngithenga into yokudla ngibuyele emuva rent Simange uyalazi udaba laserent imali yemoto lengidla nje kamanje athi bra wami lokho kwenza ukukhulu usiza mina sabela ungengikhohle bra wami sihamba sincenga ngeenyawo ke manje sifuna ngisho ukugibela phela mase sagibela le mali yonakala
mabefika eStenga abafethu begibela itekisi lokugcina laseThekwini elaphuma nabo bengaphelele babeba u98 lapho laphuma nabo. Mina nazi imoto zaseMandeni ayisekho. Ngenze njani? Buyisa umqondo ayingeke. La eStenga ukuthi mina akekho umuntu engimaziyo nje ushayelayo. Uma ngithi ngibona umuntu mfana wangasekhaya bathi umqo oseshayelana manje ama-truck sasikhona thana. Mqoli empethu nakho ngihlole eStenga athi udakiwe wena uzofunani la eStenga enkosi. Plaza ngiqhamuke ebusuku mfethu yabo. Ngahlanya wona sabelo ngixikwe nikwazi ungikhandela izitoro ngifuna ukungifaka enkingeni nje yabo lento enkingeni zani ngixo athi ungavesana usuke nje uvumbuke ebusuku nje wona la eStenga uqhamukapi ngitshelele lento okuqala. Hayi ngithi mina ngixo mfethu kahle kade ngizelana ngizokwenza u1 no2 no3 eHome Affairs. So wena mfethu ngagcina ngishawa isikhathi sengihambela indawo zami nami ngihambe ngijola kahle mfethu ngigilwe umuntu wasemzini wangifohlozela ngala kade ngithembisa umzansi. So mfethu ngi-out anginalutho. Athi yeke indlela ohlakaniphe ngayo mfana wami. Kulungile ngena la emotweni ngingena emotweni. Sishonephe emjondolo wakhe. Wasifika emjondolo wakhe athi hayi ngeke uzulale la mfana wami unamanga ngibuyisele eMandeni. Hawu yini? Ngibuyisele eMandeni athi angibuyisele eMandeni. Kube kufika omunye mfethu omunye uankele nje ababethi uMafose washona wangasekhaya naye wayishayela ngomsasa Sten. Afike ngemoto yakhe encane athi hayi vele mina ngiyemakhaya mfethu athi hayi nami mfethu ngizosala sengiya nje kodwa bengingahleli. Hayi kuhanjwe ke sidlule kaSpa bethenga izinto ezincane nami bangithengela into yokudla. Isho ke insobonsobo manje imakuthiwa yagqoma la sibheke emakhaya. Hayi ke sabelo sicabanga ukuthi ususedladleni mawusula bangishiya nje esangweni. Bangishiya esangweni la kephi la engabaleka khona emjondolo. Bengishiye khona athi nayi mabengishiyela vele anginastory. Ngingene futhi khona la ngaphakathi kaNdlovu ngqonqozela abafethu omkhuleko kuhamba nje awu yini usekhona sabeni ungandikade ngikhona nje mina ensukwini ngokuthini ke kodwa phela abafethu bengasezi la ekhaya yabona bengiwesa thiwayi mfethu leso story lesiyana wena asikudli yabo lonto bathi masebelandela bathola ukuthi wena ungene kanjani kodwa bra ngalo laso awuzobhubha isibhaqa yabo lonto bathini ngoba ulimele la lana phela abakayibuza indaba yakho yabo kuqhamuka omunye abathi lokhuzana uAndi athi uAndi la ibo7 kade nginawe mina ubunge nje udliwa yini manje yabo khandi story bra wami thema ngithi ngala kaDendethu sagejana nalabo omkhaya bakaDendethu bathi ngizofuna ingane yakubo bangijaha bangibhonye athi bra wami ngiyakwazi sabe khona into ngifihleleyo ngithi ngiyazini ke mnganami awunaki indaba zakho nginako kwami yabo lonto into engizelela abafethu mina ngibhemisa insangu hambe ngekhaya ngiyilalela yabo lonto thiwayi nayi insangu ngishuka hayi bashuka vele la liyashika no lelo libhenywa ngeyibonga kuthiwa hayi manje bethe hayi bobeka izitori nje abafethu yabo lonto hayi ngishukelele ngilibophe beme ithi ukuhlala nabo uma ngibuka izikhathi ezi-10 zeko11 angihambe nami manje hayi machete ngizonibona yabo thiwa hayi kamnandi sabelo ngiqhubeke ngihambe yabo mangifike ezadleni ungene emjondolo wami ngilala lekuseni ngakusasa ngiyekade altizwe uyaphika ungibuke nje yabo umuntu akubuke phansi akubuke phezulu ubone kodwa ukuthi khona inkinga khona la kodwa akakutsheli kade ngihlala emjondolo njengoba sengibuya la eThekwini sengibuye lapha ekhaya hayi ngiphinde ngimbingelele anti uyaphila ithulele kunalokho avesana shiwashing lena angene ngaphakathi endlini mayingena ngaphakathi endlini wenzani umzala wami lomncane gqoka into zesikole Lindo ozothatha ukudla kwakho athatha ukudla Lindo adle mangithi ngiyambona nangu siyaphuma mzala uGrand umzala akasavumi useshaya uyabona futhi ukuthi ingane ithukile kahle ukuthi umama ekwangibona ngikhuluma nawe kodwa manje ayisho ubona ngezenzo qale ke manje ngisokoleke manje kwenzakalana kahle la ekhaya hayi ngithulele khona umunye mfethu baba omncane
kodwa ngimbiza ngoBafo ngokuthini mfishane yabo nje wadalwa ngalendlela ukuthi ngathi ingane kanti mdala hayi aqhamuka athi Bafo usuvukile Bafo sengigwethawo esipanini sithini ukuthi ningepha ngikhathele kanti futhi ngilimele yabo thawulinyazwe yimlayi izitori ezincane nje zabafethu yabo lona angikhiphi iqiniso athi hayi okay kodwa ke into kuzomela uyithole iplaster ayibuke kahle lonto hayi okay hayi la ngempela ngithola iplaster ngiyifaka uma sengithi ngiyayibuka ngalesikhathi ngifaka iplaster engeke lesi sikali lesi sibanzi futhi sisendaweni angihambe ngekliniki ngene siye stopeni igibele ngishone le clinic ekhaya ngihambe ngingadlile ngihambe ngingangenanga futhi endlini enkulu ngisuke nje emjondolo wami ngayiphumela nje ngazuthi ngiyojika la embhodlana ngithenga ekliniki mangifika ekliniki bengicobela umuthi lo ngazuthi uinki benginikeze nawo mase ke indaba ke iqalaphi ke sebengitshela ukuthi bazongithunga ngibatshela ukuthi ngiyabona ngoba akukho mina engubona kuvelile mhlasimpe okucishe kufana nethambo ukuthungwa cha hayi ngiyabona Jwa ukalwana ubuze lana futhi uzophinde futhi utshele thina kodwa ufuna mina cha angithungwa mina yabona kuthiwa ngeke singakuthunga sokuthiwa hayi sixabaneke kugcine kufika ama security kwenzakala kuthiwa lo muntu kumele athunga naye manje ngibukela sithi indoda ulimele kumele uthunge bhuti wami nami ungazazi ufuna ukuthini cela ungidedele la eminyango nginishiyele into zenuke ngoba ngiyabona ukuthi inkingi lezi zinto zena seningikezezwa ngizozishiya ngiflathele ngizobona mina ukuthi ngizoyelapha kanjani thiwayi hamba nazo kodwa bhuti into esifuna ukukutshela yona mawuhlangabezana nenkinga sicela usayileta angeni kulela sango la eSondombili hayi ngisayi flathele hayi ngihlale ngiloku ngisinesa ke isilonda sami ngisinesa ngithole lo muthi lo abathi unsukumbili hayi unsukumbili washaya sabuyela eceleni nga right aleke manje ke ngibuyele rank ngiyafesa manje rank kade nje yabo impilo nje bese ngiyiphile besicikizela ngoba uqinisana into esayibanga naye uvesane nginyamalale nje no cash up futhi angikwazanga ukuthi ngibuyele kuyena ngimnikeze imali yakhe into engayenza ngayidla yabona nto yagcina ipheli ekhaya zithini kahle la ekhaya njengoba ngilala kulenze ngilala kuyona indlebe ilala uanti kwashona umkhulu uanti ngoba uyena omdala la kwaphoqa ukuthi akaphume lapha nemjondolo ayekephi ayendlini enkulu ayolihlala nobani nalofethu lo baba omncane uNkosi nengane yakhe mina ngase ngingena phi ke sengingena la emjondolo kaAnti ufika emjondolo kaAnti awu khona ibase yodwa uqoko nje lo sponsor se omantransi awu ubeke endlini enkulu ngicele Anti ngisacela ungisiza ngomandrathi lalela mfana sukhulile zizame kahle bengele ngiyithathe na ibase kodwa lala kuyona ithengo wakho umbhede uzenzele nje into yakho mina ngiyabonga Anti kungikhuthaza hayi ngiyeke futhi njengoba nje uAnti enza lento ayenzayo after 2 days angibizi alilalela sabe yazi ngiyazama ukuhlala nawe akuvumi ngicela ukuthola indawo yokuhlala Anti yini inkingi ngoba phela isekhaya la mama ngixosha ekhaya uthi angiyeki athi no khona ke ithi mina ngeke yazi obesane wangitshela enye into ke manje ke engayilindele futhi yabo njengoba uyisho khona indawo ethintekayo engitshelayo lento oyishoyo ngiyacela ungitshele iqiniso kwenzakala athi wena yabo njengoba umngaka ukwaze nini la ekhaya ithi mina uyakhumbula Anti ukuthi ngaze nini la ekhaya ngaze nini la ekhaya ngifunda u1 ngene ngiyofunda u2 athi uqinisile ubaba nogogo ubaba wakho
wafika nawe umncane. Uqhamuka kephi? Beqhamuka kaNongoma. Befike laphi? KwaHlabisa, ekhaya elikaHlabisa. La bafikela khona nawo baba wakho noma wakho. Ngesimo sokuthi izibongo ezifanayo wabasiza baba. Up until baze bawela beza la eMandeni. Babefika la eMandeni, wahamba uma wakho bayohlala la bahlala khona nobaba wakho. Up until wena uze kubonakala ukuthi engazuthi usukhulile, ubaba wakho futhi akazivi ukuthi wena lempilo le uma wakho akuphilisa yona umncane. Ngeke uzukwazi ukuthi umqondo wakho umelane nesikole, ubuye esikoleni uyohlala kule mpilo leya ngeke. Ugogo ke wase ekuthatha ekuletha la ekhaya. Wangatshelwa iqiniso wena ubazi ukuthi kini la. Ayizolonto le okay right. Ya anti ngiyakuzwa, yabo? Athi lalela. Yabo njengoba ngithi mina thola indawo yokuhlala, akuvumi ngihlale nawo. Uyena wala ekhaya. Yabo? Uma noma umkhulu okwakumele ukuthi bakutshele iqiniso. Ekubeni umkhulu esaphila, ngake ngafisa ukwazi ngobaba naye wangitshela same thing engitshela uanti ukuthi hayi ubaba wakho wena wafika nawe umncane. Kusho ukuthi njengomuntu omdala osekhulile wabuka leyo nto ukuthi mhlasimpe izongiphatha kabi noma yini, waphinde futhi wayiphendula ngayithola ngikephi ngisekhaya la. Ey, tomdala madoda. Ikhehla. Okay right. Ayikho inkinga. Uzoyithola indawo yokuhlala. Ithola indawo yokuhlala eMjondolo. Hlala eMjondolo, uhlala eMjondolo. Hey. Khondathe, ngekhondathe ayikhona. Into zami nje bethu ziyale. Ngithi ngizama ukuhlanganisa imali ye-license, hlangana. Khona umunye ugogo engikhulele kuyena eNembe bebethu lahliwe lapha na bengazi ukuthi akukhona ekhaya. Kodwa ubengithathisa ingane yakhe. Ingane nje zonke abehlala nazo akuzona ingane zakhe. Bona nto ingane nje ayithathayo ayihlale nayo ayondle ingane yakhe ngoba yena akanangane. Eish. Ngibona ukuthi kunzima eMjondolo ngibuyele kugogo. Gogo ngimbona la ntambama uzogibela. Gogo ngiyeza ekhaya. Athi nini ngiyazi ungiqambela manga uza namhlanje mina hayi ngizoza kusasa ajogini. Hayi ngimehlise esitobhini ngithulele impahla. Zisifikile vele ingane lesitobhini zomhlangabeza. Awu malume uyaphila mina bashana bami ngizonibona kusasa bambana u5 rand. Sifike sijike ediphini sibuyele eNkungandeni. Fike ngehla eMjondolo. Ngike eMjondolo wami. Pheke impahla zami kahle ngivuke ngakusasa ekseni nesikhwama sami ngihambele. Fike rank ngihlale ngisebenza. Ntambama shone edladle ekhaya ugogo. Ngihlale nogogo. Ugogo kahle. Empilweni akasekho right. Kodwa ngesimo sokuthi umuntu omdala oyisangoma futhi uyafoster ukuthi avuke ekseni ahamba yodayisa emakethe lapha eZansi odamatisi no mango kwakuyisikhathi somango. Umango nginqwaba la ekhaya. Nomango nani yabo nje ehlanganise leyo nto encane abuye. Awu. Kuhambi inyanganyana nje imbili ugogo bamnqumlenze. Hayi ngengiqamba manga ngithi mhlasimpe entweni yokudla khona la sisokola khona uthenga kuze kube over ongangokuba ngisho inyanga ithi phela impuphu le 50 la ithengile ivele sengaqeda inyanga. Indlela nje okudliwa ngayo nje la ekhaya ungazofunga ukuthi wena khona umuntu osebenzayo ohola ngesonto noma ukuphela kwenyanga. Cha ugogo nje phela. Hayi. Ugogo umlenze unyini. Ahlale phansi. Uyasokola ke nje bese ehleli phansi la ekhaya mangabe kuyisabatha akusetshenzwa. Kodwa ngesonto maye khona ugogo anizoyikhotha imbenge yomile. Kuyasetshenzwa ngalendlela le ulo muntu nje okhuthele. Ensimini kwenziwa inini yabo le nto le. Ewanede wanqunye umlenze eyaqaleke manje asokoleke manje useyakhomba yabo le nto. Yenza ukuthi yazi njalo mina bengingazenze bengingathumeli bengifikele entweni nina kuba ukuthi nilandela mina. Yabona nje ashone yabo kubalisa kwenhliziyo yabo.
hamba isikhathi ahamba ugogo emhlabeni. Kwase kwanzima. Njengamanje ngizokwenza njani? Ugogo njengoba ehamba emhlabeni erenki umsebenzi awusangivumi. Kwamina sekuba ukuthi ngivuka la ekseni ngiyele ko-car wash, irenki nje ngisakhohliwe indaba yokukhondatha. Ngisayinakele nje ko-car wash. Ngiyafika laphana ko-car wash ngikorobhe, mhlasimpe makunebhizi kuthiwa ngeke sabele iwashe wena leyani nawe ukwazi ukuthola imali yokuthi ntambama phathe noma isinkwa samashana yabona. Nangempela futhi ngiwashe ngithole lo 60 rand 70 rand phathe leso sinkwa samashana shone edladleni. Ngiyabona ukuthi yabo le mpilo engiphila njengamanje ugogo akasekho. Gibele ngiyastenga. Mangifika estenga ngihlala estradini. Hlala. Bemani-ke manje-ke sengingene kwiklungu. Kufikeni mfethu ngolunye usuku sasiphanda la ngaseCheckers. Kufike uSiyaya. Upake lo Siyaya. Mangithi ngiyabona babaleka abafethu abanye bayama. Yabona angazi phela mina ngiyimele. Hayi afike lo bhuti lafethu madoda kuhamba kanjani sithi hayi siyaphila athi hayi igama lami mfethu nguSiphiwe ngokwakabani kanje ngisebenza la Vinaction la eMayville. Malume la Vinaction kwenziwa nathi hayi la Vinaction bafethu la sinithathe khona siyonivalela khona nikwazi ukuthi niqhubeke nesikole umuntu aqhubeke nempilo. Ngabe ukhona na othandayo? Hayi ngibonga ukuqala uvolunteer. Hayi mfethu mina ngiyathanda hayi. Kena motweni. Sahamba saba u3. Hayi. Sikele emotweni ngibhaye sicala. Ishe njalo ibheke eMayville ePlace. Ayifika lapha nePlace namba abafethu bahleli lana yabo nje kamnandi nje amajidodo. Hawe madoda kuhamba kanjani la kushapa isishone seshaweni sigeze sinikezwe into zokushintsha. Kuthiwa wena ndoda nansi endlu ozongena kuyona. Wena nansi izindlu inenamba. Nabo mayi. Naye inkinga bhuti wami bemboneka abafethu kwesihlaleke nabo ke ndoda ubani igama lakhe angibatshele ngosabelo ngokwabani kanje kuthiwa inkinga bafethu sami sodlala ibhola siphumele khona la ngaphandle sidlalela ibhola sikhathala ukudlala ibhola kuthiwa sambeni singaphandle manje emgababa sihambe sibona indawo yabo nje sebejwayele bona siyodlala nabanye abafana kanjalo. Hayi kuphela isonto bengithathe bengiyisephi esikoleni. Ngihamba nobani-ke manje nomama wakhona la ekhaya okuyena mphathi wakhona umama omncane. Athi laba bafike einsukwini ngizocela ukuthi bengibona masiqeda ukudla ekseni. Hayi nangempela masiqeda ukudla siyekene office. Siyama doda niyaphila sithina siyaphila athi ngezwe ngani ngagcina ngasitholanga isikhathi bantu abamsokuthi ngizonibona. Kodwa ngase ngizwile ngamithi ngikhona. So njengamanje ngiyajabula ukunibona insizwa ngabe yakaba hayi ngisho ngosabelo ngomthembu kanje athi wena ayisho kanje hayi kuthiwa ke madoda kahle njengamanje sesikoleni la ngizocela ukuthi kube umuntu osecabangile ukuthi ufuna ukuya esikoleni noma ufuna ukubuyela esitele. Angiphoqe umuntu kodwa mina ngizama ukunisiza la ikinga. Ngene emotweni ekhumbini. Singene ekhumbini yethu la soba u3. Ishe ibheke esikoleni. Ayifika esikoleni laphana sibhaliswe kamnandi sishone ngamaklasi. Thiwaye ke madoda kuyafundwa ke la ikhonking asishiye kuSiphiwe asishela malini 15 rand 5 dlale la. Umuntu olula ke emqondweni esikoleni yabo. Hayi sifunda konke. Uthi uphela unyaka ungakaphela unyaka zila koJune ngoba ngangene ngoFebruary usuzophela zila koJune. Akhala umama wayengifundisa athi ndoda wena akumele ube la ka1 kahle esikoleni wagcina kaphi nesikoleni mawami agcina ka secondary. Athi ayi ngeke ngiyakubambezela kodwa kusazofonela umama uMnqayi. Hayi nangempela afonela umama uMnqayi sivalele uJune afonela umama uMnqayi. Umama uMnqayi angibizi athi wena usabelo ngithi mina adlalela ke ndoda uma kuvulwa izikole awusayi la wadu khona uyakathu lokho kuyangijabulisa. Ngizoba nendlela nami yokuthi ngikukhuthaze uma kuphela unyaka ngifuna ukubona ukuthi uma ufika kathi kuzokwenzakala.
hayi nangempela hayi mangifika ka2 futhi hayi ngifike nje ngibe umuntu nje yabo olula nje hayi phela unyaka iphasa uma ngiphasa afike umama umnqayi kushuthi lapha kuphela konyaka kuye kubukwa ama report ukuthi ubani ophasa kanjani mase uthengelwa izipho yabona nto ukuthi qhubekela phambili athi mama umnqayi hawu ndoda wena futhi uphasile mina ngiphasile mama athi hayi okay yazini wena ngizokuthengela ibhayisikili leli bhayisikili leli uzolidlala ngeweekend ngoba phakathi nensuku ngeke uzukwazi ukulidlala ngoba lizokuphazamisa kumele nabo umsebenzi wesikole la ngezwe kahle mawamayi nangempela futhi angithengele ibhayisikili labafethi laba abanye ke bethengelwe ilama cardboard lamakhulu lawo amakhekhe bethengele angiqhubeke nje la futhi ngiyibambe nje kamnandi 2 3 4 sishintsha indawo la esiphesihle kuthiwa siyasuka la siyabhinga manje siyaKledo so sishintsha indawo siyaKledo masifike eKledo la sizohlaliswa khona ayi engathi kwakungcono eSteni kunale ndawo sizohlaliswa kuyona manje la kumama kodwa ucabange kahle lo mama esizohlaliswa la kuyena umama oyekhansela kusho ukuthi kahle umama umnqayi useyayiphasa le tender lena uyiphasela komunye uza kwabo amthembile ukuthi hayi ingane zami uzoyiphatha kahle ngendlela bengiphethe kahle ngayo ngoba mina engazuthi sengithatha impesheni manje ngemzini wami ngifuna ukuyiphumulela nabantu abami akwenginikeze nangu zakwethu wasifika lapha na bhuti omdala lendle sihleli kuyona i1 room umuzi omkhulu sase sifakwe ekamereni elikhulu ongaba lisuka la mhla simpela lapha ya kunembhede ke hamba ngathu khona kunjalo njengoba sisuka endlini thina esuka ku1 to 10 lendlu lenincane esimpintshe lapha ekseni kushintshile ukudla sikudlayo akusafana lokudla besikudla lapha lokudla sibona kahle ukuthi ayingeke ishabe kuthiwa besidonatelwa ukudla siyakwazi dog kodwa lokho ngeke engathi kungcono estradini kungcono mfethu ke ukuthi ukudla okudoti ngithathele mina isinqumo sokuthi ngikudle kunokuthi ngikunikeze umuntu ngivele ngibuke ngenye indlela ngithi mina no ngimeli ke into nje vele nabafethu abanye sebeqalile baphunguka ngakapheli ngisho 3 days dlele khona sebeqalile bafuahloza babuyele emgwaqeni hayi kibona ukuthi ngeke esikoleni kumele ngabe siyabuyela lokhu kushonwa lecture sisalungisela indaba zamathikithi sibaningi ini kusulungiselwa indaba yokuthi futhi siyobhalisa lapha nalesohamba khona ngeenyawo yabona nje asitholi nje kahle ukuthi kwenzakalani kahle lapho njalo kwenzakalani kuyonakala ngoba siyamonyuka nga1 ayi nami ngibona Skyga njengoba bebengithethe bayahamba abasekho awu nami ngiyahamba ngibuyele estradini hlala estradini eStenga ngiyangokukhula thathwe abanye abafethu abatho Leon bengilethe la eThekwini hawu khona insimini lamadoda zinje thiwa yofana ke siyolwandle la siyakhona olwandle asifike olwandle sifike esiphande siphanda ngani ngokuyicelela yabo sami siyacela mase silala ntambama phansi kaFront uyilalela bhekela phezulu uzothi usalele kusemnandi kusenjalo nanku metro nehash sahamba ngamahash umetro iplate leyo la metro lemingakathi NDM lelisathi NDC khona bangalazi ke lisathi dala washoshoba ndoda ebhuti wami sengibhekene nomzini wami nafowethu uzothi ngisalele lana mfowethu lifiki ihashi ngiqila isifuba emawuthi ini futhi lena sifuba singakumawuthi akuvukeki yabo nje ubekwe ihashi la ukuvuka kwakho la kubanjwe umuntu ufake emontweni imoto ikusaphi ikusala kuAlice uAlice khona iplace ekade ikhona abaningi abafethu bayazi mawufika lapha neAlice awusaphumi la kunose bakhona abasigadile
Hayi sibingelelo kamnandi, hayi niyaphila madoda, hayi siyaphila. Wena ndoda nansi indlu yakho, ndoda nansi indlu yakho. Zani nizobhalisa. Sibhalise sinikezwe into ezokushintsha sifake oshaweni sigeze. Hayi. Alice angihlalanga isikhathi eside. Ngesimo sempilo yayiphilwa khona. Ayi. La kuyafana nokuthi ngaphandle. La ingane ngabuyela ngaphandle. Bajomba la, bangena la, hayi nami ngiyahamba, ngijombe. Mbale. Shintsha indawo ke manje. Ngibuye ngize kephi? Ngize la workshop. Ngizolala khona. Phile nabafethu ke la workshop ngibona omunye khona omunye onesiphohloza sekhanda nje abathi unkomo sela eMaskandi ngamanje. Ngibone yena kube wena umuntu ke manje ke ngistika kuyena ke manje phela lempilo yala eThekwini ngayazi. Hayi woza sambe la umkhaya wami ubuye ufike nini la ngimtshela hayi kanje. Hayi sambe. Shosho. Kuthi nje ngolunye usuku vele uchife. No. Ngibuyele eMandeni manje. Yabo. Mangibuyele eMandeni ale phansi ngerank. Ngifike erank. Hayi, sameshintshile no driver, sekungabanye o driver babili labo baba nje abadala basekhona naba no driver ke bangasekhaya kabangazi. Awusabela ukwenzithini la engikhona kuthiwa ey. Kodwa empilweni ngathi awukho friend. Hayi ngiphila nje ngoshiyele kuthiwa okay. Uhlala pha ngisho ngila eMandafana kuthiwa okay. Yazini vuka kusasa mfethu kusho omunye mfethu abathi uvusa. Athi vuka kusasa ngizomxosha. Uvuke kusasa sizosebenza ngiyabona bra wami ukuthi kunswena. Hayi. Angampela kusasa ngivuke ngapho 5 ngilinde stopping. Ngene mpa. Lo mfethu ndaxoshelwa yona ufika late ngabo 7. Ngene mpa stop by 7. Sibuye ranking ngabo 11 naye ngimnikeza imali yakhe ndoda naye imali la ngitshela 600 hayi. Kulungile ke mfethu hayi. Anginikeza 20 rand wami ukudla. Yini 20 rand wakho ukudla. Shona esipang ngithenga wafocotshiwe. Sekade ngagcina nanokudla okuright. Thenga wafocotshiwe nemayonnaise nechicken polony nelokhuzana ulettuce notamatisi hayi. Ngidle nje ngizwe ukuthi ngadla ngawonke. Thenga ujuice ugojele khona le juice sesibize ngogojele edayiswa omama. Ujeke ubu 3 rand 12. Ifake lima oledi lapha nojeke uthwale mpu athi ngisabelo nandi kamagwinya okugcina lana manje sengiyahamba mina ngineza amagwinya awu3. Ngibonge angifike ngishayile wafu ngibuyisele eceleni engizwe ngathi angidlile ngishayela amagwinya angithi qala ngithi ngeke ngibuyele eSpar lo wafu vele ngithenge ngo8 rand ngibuyele eSpar ngifike ngithenga inkodo nepeanut butter akube mangizwa ukuthi ya abuya namandla ke manje hayi hambe ngihlalena namafethu ngibhema insanga hayi Condat. Khona nje lesi silinga esivesane sifike. Lapho senginomjondolo wami sengiuqashile. Ngathenga umbhede ngikhumbula kahle eMacrosseni umbhede ngawuthenga ngo700. Sekuyindlu nje ebukekayo Nkosi yami noma phela kumjondolo ongatheni. Ngoba le mjondolo leya sekuyaka uqhipkhole ezitakweni lezi sikhathi. Yabo? Awu. La njengamanje sekuyindlu. Number 2 ngiyaphanda rank angina story hayi ngathi ngidako utshwala nazi ngalingwa yini ngoba umfethu ngangibona kahle ukuthi yabo lo ungiphosa emgodini kodwa nami ngavuma ngangena sathi masiphuma eTavern athi yazi nisabethu siyamhlaba bekumina ubalo athi nangu lo la inkinga phana semthatha athi mefika akhiza kuhlabe ngokhengi ngisho kuyena emaphaketheni yabo nje basiflathela asho mfethu Thabane ngiyakubona ubalo hamba naye ngamboni amthuka ukuthi Thabane sihambele sihlukaniselana imali sidayisa ifoni kamnandi phela ngakusasa ekseni ngathi ngiyezwa kwathiwa ayi amaphoyisa ngathi aphansi phezulu Thabane sabela ukadelele la endlini yakho amaphoyisa ngafika nomini uphi Thabane angimazi Thabane ngangidakeka memswela ayi suke ngiyamvela yabo njengoba ngihamba hayi ngoba ngihamba ngiyabona ukuthi yabona ke la ngiyaboshwa ngiyabaleka ngibaleka ngeza stand ngahlala stand nga2 weeks ngabanjwa ngaboshwa ndoda amazi Thabane yebo baba ngiyamazi
Hayi ke ndoda yakho right-ke wena ngoba usikhuluma into eqondile. Njengoba umazi nje ukugcinana kwenu nanenzeni. Hayi ngivesane ngikhulume nje ivaro ngoba ngiyabona ukuthi yabo nje manje. Bona-ke mina baba sathi siphume eThaveli saqenya umfethu kanje. Athi uyamazi lo muntu enamqinyayo angimazi ngeke ngimkhombe. Athi yazi wena wami wazongikhulumela kamnandi iqiniso kodwa-ke yazi-ke wena uzokhishwa yini? Ngeke akukhombe njengoba nawe ungekungkhomba. Eyi Uma-ke wageja laphana ukukukhomba u-out. Mina hayi baba ayikho inkinga hayi nihanga ngempela hayi. Masifike e-police station abizwe. Thi uyamazi la? Athi hayi angimazi. Thi ukumbona athi hayi yena ngeke ngimbone nje around you. Thi hayi okay. Yena umuntu wakubamba inkunzi-ke lo yahamba noThabani kusho bani? Kusho umseshi. Hayi abhaleke izinto ezamlahlekela nana. Siwalalela-ke ndoda. Emva kwa2 weeks nizokwenza i-ID pirate. Uzokhomba labantu lapho. Athi hayi ngizomkhomba. Okay. Ahambe ngibuyele endlini. Angitshele futhi umseshi athi ndoda ungathuki njengoba bethi uzokukhomba. Yabo njengoba ethi akakwazi ngeke akukhombe lo muntu mina ngineshoya lo. Mina okay baba ilapho uvalo liyangishaya ngiyasho ukuthi yabo njengoba nje semtshengisile mina ngeke vele obvious lo muntu uzongikhomba useyangazi nje. Yini ezomdide